Lezigezi indaba zo-1KZNTV uyifundelo samkeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. Abezombusazwe bakhuthaze ukubhalisela ukuvota eyasemathuluni ikhuthaze imfundo kanti ke kuphenduke imithandazo kowasemtubatuba. Abaholi-ke bamaqembu ezepolitiki bebephume ukuhambe izikhungo ezahlukene zokubhalisela ukuvota ngenhloso kokubheka ukuqhubeka kwezinhlelo kanye nokuqhubeka kwesimo. Kwenzeka lokhu nje ingoba ke selibhekwe ngabomvu usuku lokuvota njengoba sekulindwe koba umengameli uCyril Ramaphosa ukuthi ke alimemezele. Amalungu omphakathi endaweni yasemhlasini Vereleme eThekwini akhala ngezinto ezahlukene ngesikhathi umholi we-I-Eff ehambele kule ndawo ukuvakashela izikhungo zokubhalisela ukuvota. Ngisingenile izinhlangano angitholanga nzuzo. Kunamhlanje ngilala phansi kweseyili. Kodwa kwathiwa ngenza ivideo umuzi wami ungena amanzi. Kodwa ngase nguthola umuzi. Namanje ngihleli nezingane ehlele ekhaya ngalana ngala. Asiqashwa. Wayimina ngisenkingeni. Ama-toilets asiwatholi. Impela ubukoti ngizowuqoqa ngenabani nje ngizowumphangana ubukoti kumuntu osifazane kuze ngifake i-toilet na ngizowumphangana ubukoti ebantwini abatsha abantwana balapha bayahlupheka for isikolo abantwana balapha bayahlupheka for isikolo badinga i-assistance ukuze bafumane i-colleges zalapha andiyazi noma ngathi zibathatha for granted or what? Bayayidinga i-assistance too much. Ekhuluma nabezindaba uMalema uthi baqinise kakhulu imikhankaso yabo kulesi sifundazwe ngoba inabavoti abaningi futhi sekucacile ukuthi izohamba ezandleni ze-ANC njengoba kubheka ukhethweni kulonyaka. Well, KwaZulu-Natal has got a big voter population, and KwaZulu-Natal is going to be the battleground for 2024 elections. It's going to be a decider. Remember that if you want to win the national elections, you have to win Gauteng, KwaZulu-Natal, and the Western Cape. Now, they know that Gauteng is gone. It's non-negotiable. And Western Cape has been gone for some time now. Now, KwaZulu-Natal is leaving. And once the KwaZulu-Natal leaves, there will not be an outright winner at the national level. So we are confident that we are going to undermine them here in KwaZulu-Natal, and undermining them here in KwaZulu-Natal means undermining them all over South Africa. Khona manjalo usihlalo we-I-Eff kulesi sifundazwe naye ubevakashela izikhungo ezahlukene zokubhalisela ukuvota ey'ndaweni ezahlukene ngaphansi kwesifunda eKingcetshwayo okuyila ayimeya khona. uNtuli uthi kuyathokozisa ukubona amaqembu ezepolitiki ekhona esikhungweni kodwa kungekho umsindo. Amaqembu kunokuthula nabantu bayafika noma bengafiki ke phela njengoba kusuku lokuvota. Kodwa uyabona ukuthi isasa lithanda ukuba phezulu ngoba akujwayelekile ukuthi makusabhalisela ukuvota kuze kube khona amatafula amaqembu ngaphandle kwesikhungo. Lokhu kukhombisa ukuthi lolu khetho lesobe siyakulona luwafa. Vele ke ukhetho semqoka lolu ngoba ilona khetho kuphela singakwazi ukusebenzisa kuba silungise umonakalo la esifundazweni saZulu-Natal. Uma sigeje kulolu khetho lolu kufanele siphelelwe ithemba ukuthi siyophinde sikwazi ukuthola izathu sokulungisa inkinga ebhekene nesifundazwe lesisalapha kwaZulu-Natal. Manje ke ngenelisekile ngikubonayo umdlandla okhona emaqenjini ezepolitiki nasemphakathini umdlandla okhona uyangithokozisa kakhulu. Ngiyafisa impela ukuba ke wonke umuntu asibone izathu sokuthi noma kuthiwa kukhona akhala ngakho anganelisekile ngakho uhulumeni iyodwa indlela yokushintsha uhulumeni ukuyovotela uhulumeni ongakubuyisa ithemba kuwena, uhulumeni ongakwazi ukuthi ikusasa lezingane zithi izingane abazali bethu obaba nomama o-auntie nomalume bakwazi ukuthi basilungiselele ikusasa. Sesifika thina esikhathini la ikusasa lingcono kakhulu. Ngiyakhuthaza nje wonke umuntu ukuba ke ngempela akubhalisele ukuvota, abangayikwazi ukuvota namhlanje nakusasa baye na online bakubhalisela ukuvota ukuze basebenzise ithuba labo lokukhetha ubuholi obungakwazi ukubuyisa ithemba. Umholi we-DA kulesi sifundazwe uFrancois Rogers naye ubekade eseReserve Hills eThekwini ukuvakashela izikhungo. Kanti nakusasa lolu hlelo lokubhalisela ukuvota laka-IEC lizobe liqhubeka. Kodwa Sibisi
wezindaba ze-1KZNTV uJanet 261 ngiseverelem eThekwini. Babalela u-17 abafundi abathola uxhaso lwemali kwiMathulini Community Property Association ephethwe inkosi esizwe sakwaLuthuli eMthwalume. Ngokusho kokukhulumela lenhlangano uSandile Dlamini uthi ke ibalelo kwe550,000 amarandi imali ke setshenziswe ukunikelela abafundi asebeyofunda ezikhungweni zemfundo ephakeme nakumakolishi okuthuthukisa amakhono. Ekhuluma neziko lezindaba uDlamini uthi bonke ke labafundi abathole uxhaso lokuyofunda bazothi uma sebeqedile bebuye ke bezosebenza emaplazini aseMthwalume, amanye awo ke asanda kwebu. Kube isikhathi senjabulo kubafundi kanye nakubazali ngesikhathi iMathulini Property Association inikelela abafundi ababalela kuyi-17 ngemfundaze. Oyisikhulu esiphezulu kule nhlangano uthi bahlosa ukwenza ngcono impilo yomphakathi ongaphansi kwalesi sizwe. Inani labo sebebonke esibafundile full time bursaries ku scholarship bahlanu. Umuntu ngamunye simfunda ngo100,000 okuthi 500,000 esufakile kumuntu ngamunye. Kwasekuba ukuthi ngaphezulu kwaloko kwabakhona ke i-laptop esibanika yona ebizwa 10,000 umuntu ngamunye. Ukuthi laba ama-bursaries shothi funding yabo kulonyaka u550,000. Then bese bakhona laba ama-registrations bona ke nje abe u12 sibafunde umfundi ngamunye ngo5,000, so kuba ke u60,000 kulonyaka. Shothi isamba semali esifakwe eMathulini siphe kulonyaka singaphezulu ka550,000 kulaba fundi laba. Uthi bonke abafundi abanikelelwe bazothi uma sebeqedile ukufunda emanyuvesi basebenza emaplazini akulesi sizwe nalawa asanda kubuya. Ukuthi ekugcineni uma ngabe laba bafundi sebebuya sebephothulile izifundo zabo bazokwazi ukuthi babuye bakwazi ukuthola umsebenzi emaplazini lawa sebuyile abuyela umphakathi waseMathulini. So uhlelo lolu luzosiza ukuthi kube khona ama-skills afanelekile kuzokwazi ukuthi asisize ekuthenini amaplaza aqhubeke nokusebenza ngalendlela asebenza ngayo. Umama womntwana ohlomulile kanye nomunye umfundi bathi bajabule ngalomnikelo. Bonile potential kumina. Babonile ama-vision yami, my goals, my ambition ukuthi ngiphumelele. Bonga kakhulu nje kuyona inkosi kakhulukazi ukuthi sithi silele thina yona ileli iyacabanga ngesizwe sayo ukuthi ikupho kuhle engakwenzela sona. Sijabulile kakhulu sibazali. Inkosi yesizwe sakwaLuthuli ithi kakuyiphupho layo ukuthi uma sekubuya umhlaba badlala indima enkulu ekufukuleni nezimfundo. Kwakuyiphupho lami hayi namhlanje kodwa kwaba yiphupho lami ukuthi uma umhlaba usubuyile kuyofanekela ukuthi osumbulwana labo sibacoshayo sikwazi ukuhlukaniselana. Kwase kuba ke imfundo engacabanga ukuthi ngaba yinto ekuyona ezohamba phambili ngoba ulusha isikhathi esiningi lo sizama ukuthi siqede ubugebengu, siqede nama-drugs kube into enciphayo eMathulini. Lo mbiko benwethulela uZamando Sicele wezindaba ze-1KZNTV ngise-Scottsburg. Ngeke isafana nakuqala ke impilo wesilisa osekhulile wasemntubatuba esigodini saseDukuduku okungothokozani Khumalo neminyaka engama-62 ubudala ngemuva kokuba ke inhlangano yabashayeli bezithuthuthu imakhele ke indlu ezomnika isithunzi nasemphakathini. uKhumalo ke wabikela iziko lezindaba ze-1KZNTV ngonyaka 2002 ngendlu ke yayisho ukuwela kuye ecela noma ubani ukuba kemelekelele ngophahlo oluphephile. Indlu kaKhumalo kuyivulwe ile nhlangano ngokusemthethweni namuhla khona eDukuduku. Ngemuva kokuba iziko lezindaba ze-1KZNTV labika ngesimo sowesilisa osekhulile waseDukuduku eMtubatuba okunguthokozani Khumalo neminyaka engama-62 ubudala njengoba ebhekene nesimo sophahla lwalusho ukuwela kuye sekuphendulekile ukukhala kukaMashobane njengoba inhlangano yabashayeli bezithuthuthu KZN Hiking engaphansi kwe-Bikers imakhele ubukhazikhazi bendlu esizomnika isithunzi esimfanele. uSimon Zimande ukhulumela lenhlangano uthi kena kuba bengeke beqede ukweswela kubantu kepha ke babona kufanele ukuthi bethathe lokho okuncane banakho beyokwelekelela uKhumalo. Mfowethu ngeke siyiqede intandane kodwa okuncane okwenzayo emphakathini kuumehluko omkhulu. La sibone ngomfowethu esigibelana naye ezithuthuthu wasinikezela ukuthi kune omkhulu la mfowethu ontulayo
ongenawo amandla angakanani esingafanele simsize uthe mayeseshaya ikhwela kuthina sabona ukuthi kufanelekile ukuthi okuncane sinako sinikele kumkhulu umntungwa simakhele umuzi okungenani ayokwazi naye ukuyiqhenya ngawo. Omunye womakhelwane bakaKhumalo nongomunye wabenxenxa abantu kuba besize uMashobane okungiphilisiwe eMlambo uthi-ke kwehla umthwalo emahlombe njengoba kwakusinda kwehlela esikhathini esedlule uKhumalo esenophahla lusho ukuwela phezu kwakhe. Ekuqaleni nkathi umkhulu engakakhelwa indlu yakhe kwakade kunzima kakhulu. Kunzima ngalendlela okungangokuthi angikwazi ukuchaza kodwa manje sesiyabonga ukuthi indlu kaMkhulu siphelile si-right nje sijabule kakhulu konke okwenzekile sibonga uNkulunkulu kwenzeke ngendlela besingalindele ngayo siyabonga kakhulu. Kanti-ke uMandla Gumede ungomunye wabasiza uKhumalo ngesimo senhlalo mihla yonke ukuchaza-ke ngokwamenza waze washaya ikhwela ecela usizo olunganika umbulazi uphahla luhloniphekile. Isimo sikaMkhulu wayehlala endlini ewayo engenakudla khombisa ukuthi nokudla into angasayazi. Ngathi uma ngixoxa naye wanjethi khona abathatha ikhadi lakhe engenapasi esenenyanga eziwu4 behola imali yakhe beyidla bengamsizi ngalutho. Then ngabe sengiqala phansi ngibenzela ipasi elisha nekhadi elisha sathi 21KZN yafika kwaze kwabakhipha kwi-social media kwase kuthintakala-ke labafethu bey'thuthuthu okuyibona abagcine bezomakhela umkhulu indlu yakhe-ke njengoba siyibona iyinhle nje namhlanje bayifaka nefenisha yakhona. Ngikhululeke kakhulu and ngijabule ngendlela eyisimanga ngaze ngamenzela ngisho umshwalense into akade engenawo izinto zakhe zonke egcinwe yimi ngiyamholela ngimise kodokotela amafanele kodokotela athola ukudla ngendlela efanele yonke into nje sihamba ngendlela efanele manje. Ezindabeni za-1KZNTV kube komqondisi Miyeni ngisemtubatuba edukuduku. Asike sisishelele etolo sibe siqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze-1KZNTV nazi okuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Abezombusazwe bakhuthaze ukubhalisela ukuvota eyasemathulwini ikhuthaze imfundo kanti-ke kuphenduke imithandazo kowasemtubatuba. Baxotsheleleke ngolwazi lwemikhakha eyahlukene abangayithatha uma sebeyeke esikhungweni zemfundo ephakeme abafundi bamatikletsheni besikole samabanga aphezulu entongane secondary ekwambonambi uma ke sebuye esikhungweni zemfundo ephakeme lolu lwazi-ke luzobalekelela ukuba bekwazi ukukhetha imikhakha abayithandayo futhi-ke ihambisana nesifundo abazenzayo. Abafundi bamatikletsheni bathole ithuba eliyingqayizivele ukuthi baxotshelelwe ngolwazi lemikhakha eyahlukene etholakala emayunivesi nasemakolishi aqeqesha amakhono. Le career expo-ke ihlole ngabafundi bebefunda kulesi sikole ngaphambilini bathi lokhu-ke kuzonika isithombe sokuthi yimiphi imikhakha labafundi abangayilandela yize-ke kunjalo lena indawo yasemakhaya ongelula ukuthola khona ulwazi kalula. Lokhu-ke kuzolekelela nesikole ukuthi-ke sikhiqize imiphumela emihle kamatikletsheni. Lo mcimbi lomkhulu kangaka uhlelwe ama-former learners wethu ebefunda la eminyakeni edlule ngokubukela ukuthi indawo yethu indawo esemakhaya so kunama-courses abantwana abangekho familiar with so bona njengabantu abana-experience asebesuka ema-university so basebe decide ukubuya back emphakathini ukuzolekelela ukuthi bafake isandla emphakathini ukulekelela ingane ukuthi kufanele baphase kanjani nanokuthi iziphi ifundo kufanele bazenze ukuze benze ama-course athile. Ngibe uthisha omkhulu ngo-2021 so ngihlale khona lana kwaMbonambi ngabuka indlela ingane zistrugglisha ngayo uma kufanele zi-apply ezinye ibuye zizofuna ukurepeata ngenxa ye-point system engekho right. So ngase ngikhuluma-ke nama-former students khona lento ngande ukuthi abatwana bengaqhuqhuzeleka kakhulu uma bebona nini bekade nifunda lana nibuye nizothi plan back. So that's why kunale event enkulu kangaka sifisa ukubonga u1KZN emva kwale event abatwana ngeke sibabone sesithi awuyenzile ihomework sebelovile nabazali bazofuna bazoba supporta silindeleke nepercentage elikhulu. Okunguyena koqhamuke nombono ongalolu hlelo uthi-ke ngesikhathi yena esafunda zazingekho kuyisihlelo esifana lezi esilekelela abafundi ukuthi bathole ulwazi ngaba ngakulindela uma befika esikhungweni zemfundo ephakeme. So into engilethe kakhulu ke la namhlanje ukuthi ngiyazi ukuthi abanye abafundi
ngeke ngabuza omunye umfundi ade enza umatric ukuthi ithini iplan yakhe ya next year wangitshela ukuthi ulinde amafomu amaphoyisa so ingilimaze kakhulu leyo nto ukuthi ungathi umfundi ngamatric uzongitshela ukuthi ulinde amafomu amaphoyisa yabo so ngase ngathi ngizothatha leli thuba ngisize ngoba nami ngila ngikhona ngoba because ngasiza so nami ngizosiza ezinye ingane ukuthi zikwazi ukuthi umuntu eMathletes uyakwazi ukwenza iIT abaningi abakwazi lokho umuntu eMathletes uyakwazi ukwenza inursing abakwazi lokho yabo so ngizobasiza ngezinto ezinjalo ingakho ngithatha isikhathi sami ngase ngibiza ama peers ami asuka nawo le eDUT amanye basuka eVet eCape Town kanjalo ukuthi beze namhlanje bezosijoyina sikwazi ukugqugquzela izingane abafundi ke bebe yingxenye le expo bayithakasele kakhulu bathi ke izobafula nemqondo kuyasijabulisa kakhulu because kunezinye izinto la esistrugglisha khona njengabafundi ukuthi mhlambe mina ngifuna ukuba yinesi nje ukuthi imapha ama level ekumele ngiwa-achieve kuziphi ifundo kanjani so ukuba khona kwabo namhlanje kuzosikhuthaza kakhulu nathi ukuthi sikwazi ukuba nogqozi lokwenza umsebenzi wethu wesikole. I-career expo izongisiza ukuthi ngiqhubeke ngephupho lami since I've choose ukuthi I wanna pursue medicine so izongisiza ukuthi imapha ama points emele ngibe nawo ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze medicine so we are very happy ukuthi they are here to help us, which means we're not alone in this journey. They are here for support and encouragement. Engifuna ukwenza bengakabikho ngizokuzwa namuhla la kwi-career expo ngenza i-tourism, i-Mathletes, i-geography ne-agriculture kodwa bengingana clue ukuthi ngifuna ukwenza ini bengimane ngifunda nje ngiyabonga kwi-career expo ekulolu suku namhlanje ngoba izongithatha ngenze ama decisions engifuna ukwenza mase ngiqede isikole. Lokho lusana nokuhlukunyezwa besifazane uSharon Mdletshe waseMzingazi uthi abantu abahlukumezekile bayidinga ngendawo ephephile abazogcina kuyo emva kwesigameko ekhuluma nethimba lezindaba uMdletshe uthi ke isikhungo asiqale ngonyaka 2007 sekusele kancane ke siphuthulwe unxosa nombaniki ongalekelela alolu Isandla. Lesi isakhiwo sesikhungo esilokhu saqalwa ngonyaka 2007 nesaqalwa ishoshovu esilwelwa besifazane abahlukumezekile uSharon Mdletshe waseMzingazi. uMdletshe uthi lesakhiwo sizolekelela kakhulu ukukhoselisa besifazane abasuke behlukumezekile. The reason why it's important to have the center is that when we get rape or domestic cases at the Richards Bay Police Station and they're open cases, our police don't have a place to take an abuse victim at that precise moment. And what I have noticed when I was working there is that the police has to take the victim back to the perpetrator, sit down with the guy and talk to him, and try and sort out the problem. And in that way, leave the victim with the perpetrator again, which is so wrong. Lesakhiwo esinamagumbi ayisishiyagalombili kusele kancane uba siphothulwe kanti uMdletshe ucela umsamariya olungileyo ozokwazi ukusiza ukuba siphothulwe. Kanti uphinde waveza ukuthi kusukela saqalwa phansi ngoxhaso lwezikampani ezahlukene okuyizona ezasiphonsa esivivaneni. At the end of this project, it's an 8-bedroom, 3 bathrooms. It's got 2 offices, reception, toilet and at reception, and then it's got a lounge and a kitchen combined. I need it to be furnished out. I need toilets and showers. I need electricity to be put in. And the plastering. I'm just asking the corporates out there, whoever can assist, please come forward. The center is nearly finished. And I would really appreciate every help I can get to finalize the center. uMdletshe uthi uyafisa ngelinye ilanga lesisikhungo sibe yikhaya lalabo abahlukumezekile. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuThabani Maphumulo eMzingazi. Kwehlukene kembono kwizakhamuzi zakuleli ngokumiswa eqenjini le-ANC kwalowo wabengumongameli wakuleli uJacob Zuma lokhu kuza ngemuva kuba ke isigungu esiphezulu kulenhlangano buvezeke esithangameni sabezindaba ukuba ke umsholozo usemisiwe ngenxa yokwenza kokuphambene nenqubo yalo okubalwa phakathi ukweseka kwakhe iMK Party nokugxeka ke ehlangalaleni ukhongolose kubeni ke ethe akasulile kuwona. uANC uphelelwa amandla selokhu sibanga kanje neminyaka eminingi kangaka asikaze sibe ngaphansi kwamanye amaqembu noma sithi siyabaleka sixakwe izimo endaweni zethu kodwa ugcina ubona ukuthi mina ngu-ANC. ANC into yabantu. Uma ngabe sekunabantu abangezi kahle phakathi ku-ANC ngaleyo ndlela sekufika igama lika-ANC
uZuma ngicabanga ukuthi kuyiboost ka-ANC lokho because u-ANC uZuma ngaphakathi kwakhe u-ANC ungamshintsha ngenxa yezimo kodwa yena ufana webona ingulube ungayigeza uyikhipha odakeni uyibeke lapha ya kodwa nje yaluza udaka iyangena phakathi kulona ngoba udaka senhliziyweni yengulube yabo so ileyo nto uZuma i-ANC usenhliziyweni yakhe so akaphumile kodwa ubona umuntu omnyama engathi useya ngokushelela sesiyashelela sibheke enzansi manje and uma kuhlangana amaqembu amabili kuhlangana uDA no-I-F benza i-coalition automatically bazoshaya u-1/3. Umuntu ubheka imbala ye-ANC ukuthi umbala ohlaza usho ukuthini, umbala ophuzi usho ukuthini, umbala omnyama usho ukuthini, umele ukubusa kwabantu abamnyama kuhulumeni wenkululeko kodwa ususelwa kuleya MK kwakuyiyona eyayilwa ihamba ngaphandle iyobhacilela ukuthi abantu bekhululeke. Manje leyo nto le ingaphansi kwe-ANC umuntu uyabuka ukusetshenziswa kwe-ANC ukusetshenziswa kwe-MK kufuneka i-system ne-structure singalokuthi sishintshe ukuze ukuthi uma kubusa i-ANC kodwa ukuze ukuthi uma kubusa i-MK kodwa kube kubusa i-ANC automatically ngoba i-system iyafana indlela ziyafana ngoba uma wafunda ibhola la ekhaya awusoze walishintsha indlela odlala ngayo manje ipolitiki njengoba ifunda kwi-ANC wakhuliswa kwi-ANC ngisho ngakhanda i-MK kodwa izisekelo ziyohlala ezifana angeke zize zishintshe manje into engiyibukayo lana bamnqumela ugwayi kati kukhethwa kodwa uma ukule camp uma ungabe ungekho kule camp awukho kule camp obvious vele uZuma usenaba bangani kwi-ANC abaningi futhi yikho basakwazi ukumtshela ukuthi kwenzakalani ngalena akwenzakali kini so bafuna kwaziwe official ukuthi uyiyo yini i-ANC noma uyiyo okuzima ukuthi uZuma engabi i-ANC ngoba siyalazi iqiniselo ukuthi ama-bases akhe athi i-ANC akukho lula ukuthi eshintshe ngicabanga ukuthi uzoyilwa leyo ukuthi bengamphuci membership because uyayithanda i-ANC futhi yohlale yi-ANC but siyakholwa ukuthi MK nabantu abaningi ngemva abakholelwayo ukuthi bazokulungisa lokho kwenziwa yi-ANC. Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze-1KZNTV nazi okuyizona ihamba phambili usuku namhlanje. Abezombusazwe bakhuthaze ukubhalisela ukuvota eyasemathuluni ikhuthaze imfundo kanti ke kuphenduke imithandazo kwasemtubatuba. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Randi lakuleli lu-18.62 emaqhathaniswa nedola lasemelika libe 20.25 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe libe 23.74 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani igolide lona $2,055.13 i-ounce olungahluziwe wona $78.70 umphongolo. Ake sibhekeke engosini yezemidlalo. Umdlali wasesiswini uDeolin Mekoya uthi ke kubuyisa ukuzethemba kuyena ukuthola elinye ithuba lokudlala esigabeni esikhokhelayo ngemuva kokusayinwa kweImagesi FC edlala kuMotsepe Foundation Championship. uMekoya wazakhela igama kuMaritzburg United adlale kuyona amasizini ayisithupha isadlala kwiPremiership bese edlale ke amasizini amabili kwiSummerfield Dynamos edlala kwiSafa KwaZulu-Natal ABC Motsepe League owayejoyineke ngesizini ka-2021-2022. Lesi sikhushikhwishi somdlali wasesiswini siphakathi kwabadlali abane abasayinwe yiMagesi ekuqaleni kwaleli sonto ngenhloso yokuqinisa isquad sayo njengoba ke ibalwa namaqembu eMotsepe Championship alwela ke isicoco se-league. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona kusungula namhlanje nanawe ke sesiyohlangana futhi masiphinde sihlangana uzakwethu bazobe ibambile nisale kahle emakhaya.
Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.